Isililo kudlula uNjinji Magwaza emhlabeni odume lapha emsakazweni Ukhozi FM okuwumsakazo osakaza ngesiZulu. Lo msakazi ongaconsi phansi ebantwini kuthiwa akasekho emhlabeni. Lembiko ikhishwe ngabomndeni emva ukuthi ukhiphe le statement engovezela sona. Abantu abaningi bashaqeke kakhulu la enkundleni zokuxhumana njengoba le ndaba isabalala nje manje ntambama ukuthi akasekho uMandla Njinji Magwaza. Bafowethu ngicela ukunibingelela la kwisiqiniseko esemida baqala ukusijoyina leli khasi ngicela bezobulungiswa bacindezela button ka-subscribe baphinde balike ama video esinenzela wona. Bafowethu Ukhozi FM ngeseliphindela gwazwa ngomunye umkhonto noma laqhameka enye ingozi futhi engiqiwantwala kubasakazi abayisilomo kakhulu. Sikhumbule Ukhozi baningi abantu asebedlulile lokhu bedlula kancane kancane unyaka nonyaka linomuntu odlula emsakazweni. Lento isithuse abantu abaningi njengoba sokuphinde kuvela nasi sinye isihlava esishiya abantu abaningi bethuthumele bekhala isililo sikanandi einkundleni zokuxhumana nasemsakazweni Ukhozi FM nanomndeni nanehlobo nanabangani ukudlula kukaMandla Njinji Magwaza obedume kakhulu lapha emsakazweni Ukhozi FM. Siyamkhumbula ngamabika akhe amaningi behlukahlukene bethi mengena ezwakale ngawo lapha ama adverts amaningi bewenza ewenzela inkampani ezaningi ezahlukahlukene ezibambisene noUkhozi FM. Even ngisho abaculi bebesizakala kakhulu ngaye uNjinji Magwaza. Lo msakazi Ukhozi FM ingakho sithi uyisilomo kakhulu, akasekho emhlabeni. Ibhlungu lento ayikholokali, abantu abaningi bashaqekile. Bafowethu sisiqiniseko esemida ilokho besikuphathele khona.